Welcome back to Chef the Soul TV News. If you're new, please don't forget to subscribe and also like ama-videos siwapostayo bafowethu. Njengoba namhlanje siphinde sinibuyela no-double thinta laphayana ke abantu ke bakwaSASSA laba ke okuyibona ke engizothi ke ba-benefita ke kuwona ke u-350. So kuthiwa laphayana ke bavukele emahhovisi laphayana ke sorry ke lesibonelelo ke sikahulumeni emahhovisi ke akhona ke kwa-South African Social Security Agency bevuka ke ngawo ke umsombuluko khona lapha eDurban Station eThekwini benengwa yikho ke ukuthi ke noma ke becikwa yikho ukuthi kahle kahle ke abawatholi ke ama grants abo kuze kube yimanje. So abantu ke bebeqhethe ke ngaphandle kwawo lamahhovisi ke bezofuna ke izimpendulo mayelana nokungatholi ke kwabo ke isibonelelo ke sawo ke uhulumeni noma ke ama grants abo aphansile kuze kube yimanje. Bathi ke sekuyinyanga belindile ngamanye amazwi ke iningi labo ke lalabantu likhala ngokuthi ke kuthiwa ke aliye emagajeni ke ahlukene ke kodwa ke alilitholi ke usizo. Shuthi umuntu ufike aye kwaSASSA kuphinde futhi kuthiwa ke aye komunye uSASSA mhlawumbe kuzolunga kanjalo kodwa ke gcine ke into yakhe ke ingalunganga. So lolu daba uma silithola laphayana ke kulona ke isolezwe omunye ke wabantu ke laphayana ke noma ngizothi ke wala ama beneficiary ke okumele ngabe ke uthola ke igrant yakhe ulindo kuhle impela uhlala laphayana ke kwamakhutha ke uthe ke sekungokwesithathu ehambela ke kuona lamahhovisi akwaSASSA kodwa ke usizo kuze kube manje akalitholi. Uthe ke u350 uyamsiza wona ke into eningi kakhulu ke njengoba ke engasebenzi. Umnumzane ke Chaos oqhamuka eMgudulu eReservoir Hills naye ke uthe ke sekuphele ke inyanga ezishagalombili ke engawutholi ke u350 wakhe. So yena ke uthi ke le mali ke iyamsiza naye kakhulu ngoba ke umuntu ke osekhulile oziqoqela ke amakopi ukuze ke ayiphilise ke yabo. Uthi naye kodwa uyalimala ekuthenini ke engakwazi ke uqhubeka nokuthola yona le mali. Unkosazane ke Godlwane laphayana ke obhekelele ke ezokukhangisa ke nokuxhumana kwaSASSA KwaZulu-Natal uthe bonke ke abahola ke isibonelelo sikahulumeni uthena ke bazokwaziswa ngeenguquko ezenzakalile ke laphayana ke kusona ke lesi sibonelo ke njengoba ke ephinde kwathi ke abantu abathintekayo ke yilabo ke abasuke sebefuna ke ukushintsha izinamba. Ngakho ke ukuze iSASSA igweme ukukhwabanisa ke iye ibacela ukuthi ke baqinisekise ke imininingwane. Singakhohlwa kanza ukuthi ke esikhathini esingakanani ke kwatrenda khona la ku Facebook ukuthi ke kunabantu especially abantu abasebenza ke kuma retailer shops afana nezitolo ke idayisa ukudla la kwazi khona ukuthi abantu bekhiphe khona ke imali yabo. Yibo labo bantu futhi ke abajike benza yona ke imkhwabaniso ngazo ke imali zabantu ke lezi ke zama grant. Uthola abantu bengasakwazi ukuthola ke imali zabo ngenxa yokuthi ke kunabantu abashintsha ke ama details abo ukuze ke bekwazi ke ukuthi ke imali zabantu ke bengayitholi. Uthena ke ingane zakwethu ke uma siqhuba lolu daba ke imali ngeke iphume uma umuntu ke engayiqinisekisanga imininingwane yakhe. Ngakho kufanele adlule ke esigabeni sokuqinisekisa ukuthi ke nguye ngempela oholayo ngokubuka ikhamera ukuze izoshutha ubuso bakhe. Engicabanga ukuthi ke lokhu kuyitechnology eright futhi ke ezokwazi ukugwema ngempela ke ubugebengu obukade ke sebekwenzela noma ke sekwenzeka ke njengoba ke kade kwenzeka. So uthe ke ekupheleni ke noma ke akupheli ngisho ke ama-minutes amangakanani ukuthi ke iSASSA ithumela umuntu i-SMS ngaso leso sikhathi leso. SMS ke iuqinisekisa ngempela ukuthi ke ngabe ke imininingwane leyo iqinisekisiwe yini ukuthi ke iyona ngempela yini. Uqoqozele ke nokuthi ke abanenkinga yesibonelelo ke sika 370 kade ku 350 ngiyongixolela kuleyo ndawo kodwa ke uthena ke mabathumele i-email ku grant enquiries uG omkhulu grant enquiries grant enquiries @sassa.gov.za laphayana ke bezophendulwa khona ke kungakapheli ke izinsuku ezinhlanu. So ngiyathemba ke ingane zakwethu ke kulabo abahola u350 bayakwazi ke ukuthi ke balithole lolu lwazi ke ngale kwaloko bafowethu ngiyocela ukuthi ke ningakhohlwa ke ukusubscribe niphinde ke futhi nicomment kwi-section engezansi. If ever you have anything to say, please don't forget to like i-video and also share uma ke ukwazi ukuthola ithuba. Ngibonge kakhulu, danko.